Sanibonani ekhaya lamaphupho. Amaphupho ngokudla nokuphuza. Asho ukuthini amaphupho ngokupheka, ukudla nokuphuza? Lokhu kuhlanganisa ukuthenga ukudla kakhulu, ubhiya, ubisi, itiye namanzi. Amaphupho ngotshwala besintu ayibika lokuthi idlozi lakho alijabulile. Lokho kusho ukuthi kukhona okuthile okumelwe ukulungise okuqondene nomsamo wakho, ngakho-ke kubalulekile ukuba uqaphele indawo okuyo nabantu abasuke bekhona kulelo phupho. Isibonelo nje, uma uphupha uphuza kuleyo ndawo, kukhona nengane oyizalayo, lokho kungaba yisixwayiso sokuthi kusamelwe uyenzele umcimbi wokuyibika emsamo ngendlela efanelekile leyo ngane. Kungaphinda futhi kube ukukhumbuza ukuthi kusamelwe uyenzele imbeleko uma ubungakaze uyenzele ngaphambilini, ikakhulukazi uma kuyingane yokuqala. Uma uphupha uphisa utshwala kusho ukuthi maduzane uzovakashelwa ngumuntu osuka kude. Uma uphupha uphuza utshwala ebha noma endaweni yokuphuza, lokho kusho ukuthi uzokwenza okuthile okuzokudalela isitha maduzane. Incazelo yaleli phupho lokuphisa utshwala liyaya futhi ngokuthi ungubani wena ophisa lobo tshwala ephusheni. Uma uphupha ukuthi uphisa utshwala ube uyindoda, lokho kungasho ukuthi maduzane nje uzovakashelwa ngumuntu okade wagcina ukumbona. Uma ungowesifazane kungasho ukuthi uyivila futhi kufanele uzame empilweni ngaphezu kwalokhu okwenzayo manje.